namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka imbadiyada amanga qoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi Kulomculo kaMaskandi sekwaba indawo la khona uzibizela khona ithuna uma uke wathi nje uvula umlomo wakhuluma ngawo. Muva nje uDubula owaziwa ke ngoDubula ke Mbatha ongokudabuka kulasihlala Nkosi kwaNongoma. Kufeleke izibhlungu ngokusaya kwanamhlanje ngayo. uDubula umfoka Mbatha kuzokwaziwa kakhulu ekubalandeli bama Red Nations. Ungabalandeli ke bakaMthandeni njengoba kubehlale njalo lapha ku TikTok ke Defender elwa ke nokho elwela nje ke lapha ukuphusha ke lensizwa ke yasemdletsheni. uDubula Mbatha bonsizwa ke lapha ke bewuthanda kakhulu kuMaskandi futhi ke ulandela. Kuzokhumbuleka phela ukuthi uke waveza ke lapha izindlela ke abona sengazi ukuthi ke uma ama Red Nation ayehlula ngazo lapha kama Blue Nation wakuveza ukuthi ngabe ke ifa kuphi kuma Blue Nation. Lokho ke leyo nkulumo ke leyo yayingaqondeke kulwa futhi ingafeze lutho yalikhomba ke okubi. Kodwa ke muva nje ke sekuswakaleka izindaba ke zokudutshulwa ke kwakhe njengoba kuthiwa kuke wafakwa ke inhlamvu ngokusa ke kwana empeleni ke ngokushona ke kwelanga la ngayisona. uDubula Mbatha kuthema kusake namhlanje asabalala ke enkundleni ke zokuxhumana indaba zokuthi kuleliswe izibhedlela zaseGoli nokuthiwa ke lapho kulela ke khona ke impilo yakhe. Lo kaMbatha asikatholakali ke nokho kuyisizathu sokuthi kungani edutshuliwe ke lo kaMbatha ke. Udutshuliwe nje ke uleleke lapha yake eGoli. Kanti ke futhi kuzokhumbuleka ukuthi ngaphambilini kwaba ke nokungaboni ngasolinye phakathi ke kwakhe ke nobaba uMavava umuntu kaSikakhane. uMavava Sikhakhane kungodumo nje ke naye omunye wasiwayo kakhulukazi endimeni kaMaskandi futhi wasiwayo ukuthi ke akalufakwa lubuya ke nodaka. Nakuba ke lokhu kungeswane ke kwabo ke kwaholela ke kuthenini egcine ngenela abantu abaningi. Bekuveza ukuthi ke nokho ayibambe kumthetho madoda ke ayingalwi mangabe ke ilwa kanje. Nansi enye ke amavideo akhe ke lapha ya uDubula ayeyikhuluma ke eyibhekise kubaba uMavava umntaka Sikhakhane. La ngeke kungenze lutho iplatform yami la ngiyazenzela la ngiyazenzela la ngiyakuphendula la uphendule ngubhekisele Ekuqhubekeni kwayo le video ulapha kuDubula kumfoka Mbatha wayekuveza ukuthi ke yena kamesabe nakancane uMavava Sikhakhane. Abaningi ke le video kabayinambithisisanga ke kahle. Yebo, eqiniso lihle le video kuyayingekho yihle futhi kuyayingajabulisi neze nangendlela kayikhuluma ngayo. Njengoba ke wayemtshela ke ezikabhoqo ethi ke nakamesabi futhi ke ayikho into ke engayenza engagcine ke imenze yena njengoDubula nje kuthiwa ke wesaba kuMavava Sikhakhane. uDubula umfoka Mbatha wakuveza ukuthi wena Mavava Sikhakhane usitshela ukuthi uyazi uthi ke mina cha ngeke uzungenze lutho futhi ke angeke uzungitshela ukuthi ke ngenzeni njengoba ke iplatform yami le esho phela ukukhuluma ngey'nkundleni ke zokuxhumana ekhuluma ke kuma page ke wakhe ulapha ke uDubula ke umfoka Mbatha. Nembala ke osukeni ke lo namhlanje kuthe ke makhambe ilanga kwabeke sekuvela izindaba zokuthi ke kubeke sekumehlula ukufa esibhedlela umfoka Mbatha. Umfoka Mbatha kumehlula nje ukufa emva kokungeniswa ke esibhedlela edutshuliwe ngokushona ke kwelanga la ngayizolo akabanga ke saphuma ke lapha ke esibhedlela kwabeke sekumehlula ke ukufa. Sikhuluma nje ke uDubula umfoka Mbatha kuthiwa akasekho ke emhlabeni. Bamaphepha ke ngenile ke lapha kaMazwe Nduduzo kanjalo ke nabalandeli ke bakaMaskandi balokhu ke beshila ukuthi awu besingakulindelanga ke nokho ukuthi singagcina kanje. Emva kokushona ke kwakhe ke uDubula umfoka Mbatha abaningi ke bababeleke enkundleni ke zokuxhumana befuna ukwazi ukuthi ke ngempela ingabe ke yini leneholele ekuthenini ke kuze kubulawe kumfoka Mbatha. Iqiniso ke lisekuthenini ke akakaveli ukuthi ke ingabe ke ubulaweleni lokaShandu Sontshikazi. Umfoka Mbatha ngokudabuka kwaNongoma udlulile ke emhlabeni ke nokho emva konje ke lapha kokuzuma ke kwakhe bemdubulile kungalindele umuntu. Yebo phela kuyaziwa ukuthi sikulelela imagada ahlabayo futhi kasasi ukuthi ke siyohamba kanjani nokuthi ke futhi kuyobe kunini. Kodwa nje ke ligcwele phama igama ngelithi lensizwa ke nokho ayisekho ke emhlabeni. Abathandi ke nabalandeli ke bayo baku TikTok sebeyigcinile ke nokho noma ke bebeyigcina osukeni ke lwayizolo. Lensizwa ke isilele ke kobandayo njengoba ke seyitheke iyathula esibhedlela. Umndeni nezihlobo makulale ngokumabalale ngenxeba. Kanti ke futhi asikukhuze nokuthi emidlalweni osukudlalwa abafowethu asingafaka kwaphela ibhangu. Yebo abanye ke bethu bagcine ke behlala nangamagama ke athe phecelezi
Kodwa-ke lokhu siyakunxusa bakithi ukuthi makuphele ekuthenini-ke kubulawe kabantu. Nakuba-ke singazi ukuthi-ke lukaMbatha kubulaweleni, kodwa-ke thina ngokumazi kwethu simasela-ke kuMaskandi futhi ekhuluma-ke indaba ekaMaskandi. Kungenzeka ukuthi-ke ku-related nawo uMaskandi futhi kungenzeka ukuthi-ke akukho related nawo uMaskandi. Ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfaso omnyama, ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala, bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impatiyada, mangaqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana. Awukibuyele ezimpandeni ngithi